Imali etholwe iKaizer Chiefs ngokudayisa uYusuf Mathe eqenjini lase-Austria isanda kuphumela obala. uMathe ushiya amakhosi wajoyina iqembu elisanda kukhushulelwa ku-Bundesliga nakube sanda kwelula inkontileka yakhe neKaizer Chiefs eminye iminyaka emibili. uMathe uchitha iminyaka emithathu ku-Chiefs futhi ube ngukapteni weqembu ngesizini edlule. Ube ngukapteni wokuqala ukuthola indebe kumakhosi eminyakeni eyishumi, eshaya igoli labawinisa kwamanqamu eNedbank Cup ngo-2025 bebhekene ne-Orlando Pirates eThekwini. Ngesikhathi edlala neqembu, uMathe udlala imidlalo engaphezu kwa-90, wafaka amagoli ayisikhombisa nabasiza abayisishiyagalombili. Eqenjini lakhe elisha, lo mdlalo neminyaka engu-30 ubudala usajoyina uzakwaba ngaphambili weStellenbosch FC u-Antonio van Wyk. Selokhu ahamba uMathe usadlala imidlalo emihlanu kuleli qembu, okuhlanganisa namahlandla amathathu engena umdlalo uqala njengoba esebenzela ukuthola isikhathi sokudlala njalo eqenjini. Uphinde wenza ukubonakala okubili engene ibambele. Izinyangeni ezimbili njengemuva kokuphothula kokudluliswa, imali adluliswe ngayo isidaluliwe. iChiefs kubika ukuthi yakhokha u6 million ngokuthenga lo mdlalo wasesiswini ngoJuni 2022, kodwa ayithola imali engango-130,000 euros, eshintsha ibe ngu-2.6 million rands. Ngesikhathi iChiefs ithola lo mdlalo wasesiswini, kwaba nesivumelwano sokukhokhela iqembu lakhe lakudala iSekhukhune ingxenye engu-20% kunoma yikuphi ukudayiswa esikhathini esizayo. Lokhu kusho ukuthi amakhosi manje anesibopho sokukhokhela iSekhukhune imali engango-26,000 euros, elingana no-530,000. Kubikwa ukuthi amakhosi angasabhekane nengalo yomthetho mayelana nesigatshana sokudayiswa kwalo mdlali angakasikhokhi kuSekhukhune.